Sawubona Molo Dumela uKhanti. Welcome to Ndaba Zisizwe TV. Igama lami uMzwandile ibhungu lakwaSibiya. Uyele nezinye isematheni eMzansi. I'm sure you want to know what's going on. Let's get to it. Again with the trending stories eMzansi, babukeli bendaba Zisizwe TV. Namhlanje nginiphathele uBheki Wodumo neyitrendayo kakhulu ngakwesayidini lakhe ukuthi ube ne-interview lapho enkundleni zokuxhumana ku-Instagram lapho okugcine esebuzeka khona ngokuthi ngoba nje kuyi-lockdown yena uyiphilisa kanjani noma imali uyithola kanjani nanokuthi i-lockdown ima-affecte kanjani. Ubese veza ukuthi emculweni njengoba wafike emncane kakhulu wayengenakho ukuthi imali kumele ayicongobezele akwazi ukuthi save kube nezinye izinto azenzayo ngaphandle komculo. Wayengenakho lokho, imali ayayithola nje wayephuza enze zonke lezi zinto zokuyijabulisa ehambe ngomnandi, kodwa wayengayisave imali. Kodwa kube seveza ukuthi ngokuhamba kwesikhathi nanokukhula emculweni nangokwengqondo empilweni kube-ke eseveza ukuthi njengamanje useyakwazi ukuthi ayisave imali yakhe, a-investe ngendlela a-investa ngayo, so of which iyona mali akwazi ukuyiphilisa ngayo njengoba nje kuyi-lockdown kuyisikhathi esibi kangaka se-COVID-19. Hlabela phambili lo mculo weGqomo bese veza-ke ukuthi akaneme neze indlela abantu abamthatha ngayo emculweni nangendlela abantu abamjaja ngayo ukuthi uyaphuza uyisidawe ekubeni bengayazi i-background nanesimo asuke kuso ngaleso sikhathi leso. Ngokuqhubeka kwayo i-interview le yadise ey'nkundleni zokuxhumana u-Instagram, uBheki Wodumo bese ebuzwa-ke ukuthi angakwazi ukusebenzisana nomculo weGqomo from Durban TDK Macassette. uBheki Wodumo bese eshaya ngonyawo phansi wathi cha, ngeke akwazi ukusebenzisana nomculi ngenxa yezinto lo mculi ayezisho ngoBheki Wodumo kubantu nane-disrespect anayo towards uBheki Wodumo. Kodwa-ke uBheki Wodumo bese veza khona ukuthi khona abaculi afisayo ukuthi asebenzisane nabo benze iGqomo Music beqhubekele phambili. Bese bala-ke ukuthi uBusiswa uyena mculi amhlonipha kakhulu kwiGqomo Music nanomculi afisayo ukuthi asebenze naye in future benze iy'ngoma ndawonye. Ubese esho khona ukuthi naye uBusiswa uyamhlonipha uBheki Wodumo kanjalo. Ubese ebala nokuthi uShow Madlozi uyena futhi omunye umculi afisayo ukuthi asebenzisane naye in future benze iGqomo. Kodwa-ke le interview ayikaze iphele kahle. Bese Wodumo iphele ngenyembezi esekhala ecabanga lapha sowakhona nanosiza abhekene nalo since aqala emculweni. Ngicela uyibukele le video bese uya ku-comment section usho uve lwakho ukuthi ngihamba kanjani, kanjalo click ne-subscribe button ne-notification bell ukuze uzothola ama-videos when i-upload. Hey boo. McDonald's. Yeah, hello. Babes. Yeah. Is a COVID-19. Affecte kanjani? Asibukwa sihleze endlini asibukwa. Uaffecteke kanjani wena kulama kule COVID-19? That's fine. Come here, emzini ngafani, right? Mina ngiqhamuke elokishini lamonti and like mengikhuluma iqiniso Simelane. Like kunzima. But so thini yabo manje mina ngidedele i-album nalo munye ke lo nayo ngidedele i-album enganamazi uzoba nayo ngidedele i-album but ngiyazama ukuthi nami ngidedele i-album ukuthi ngiyibone ukuthi njani but into esizayo ama-savings ukuthi ube nama-savings zonke lezi zinto lezo ngaba siphili if awekho. Yabo khona izinto ey'ncane emele uyibheke. Yabo Mntasi. Hey, Mntasi ngiyazi. Ngicopha for Mntasi. Babes, no, nami ngiyaphuza Choma. Don't worry. I need abantu they need to know about your daily routine. Movuke ekuseni wenzani? Till 5 o'clock. Mina What are your daily routine? Ngichazele mina ngizange ngithandaze mina kena abantu into abangayazi ama-PK Asukuthandaza obviously ngiyavuma ngiyaqubhela ukuthi angiquphi ngehle ezansi ngize ngiquphe ezansi ku-stage, right? So yeah, ngiyavuma ngigeza ubuso ngifakile ukudla sengibuyele ejimini ngiyajima khona la endlini ngoba laba bayitshela ngiyabhayiza manje, you understand? Abantu mebeyitshela ukuthi usuphuza batshela uyaphuza nani utshela amakokoroshi la azolokhu engena
amazenze la lokho engena amazenze la angena but manje ngifuna ubatshengisa ukuthi kahle kahle ukuthi mina ngadume ngani, mina ngubani, and mina ngiyofa ngubani. You understand? Kwesinye isikhathi if izinto mayifika like mayifika yabo mayifika if fame when usuyingani, mina I was a child ku-94 mina I didn't know anything. So yonke into yayithi mayenzeka ngithi hawu sengidumile ngiyaziwe beqhamuka imali ngithi ngiyayiphuza ngiyenzani, but manje sengiyakwazi ukuthi okay manje ngiyaphuza, manje sekukhona ama-savings, manje sekhona ini, manje mengiyenza ukuthi mengingaphuzi zonke izinto, mengiyenza ukuthi you understand. So sekuba khona umehluko yabo ekucabangeni, yabo abantu sometimes bacabangela and abantu sometimes abazi ama-situations ongena kuwona. Amahlobo becabangela ukuthi ubhebs hayi uyadaka ubhebs mhlawumbe uthanda uthanda ubumnandi, aba-understand ukuthi wani ngithanda ubumnandi. Mewatshela ngithanda ubumnandi ngeke baze bakuthande, ungathutha uhambe uye phesheya if more wazi situation yami from way back to manje. So abanye abantu bazalwe like emndenini yabo banemizi makubo, like banamakhaya, bayazi ukuthi if okay don't okay if maybe no. If umuntu megoduka uyazi ekhaya, so mina to the point la benganali ekhaya, I have to start from afresh ekuqaleni, ngivale ikhesi yabazali khona abantu abasuke emalokishini kade beyazi ukuthi okay from la okay ikhaya lamali elokishini noma semlazi uyazi mesiwa la kanjani uqala ikhaya kabusha. Mina ngiqala ikhaya kabusha from kubaba wami ongizalayo ngifundisa enganalo ikhaya nayo yonke into, kumele ngizame ukwakha umuzi, kumele, so they don't understand zonke izinto besibhekane mina bengibhekane nazo, and abantu bazokujaja, they will always charge you ukuthi udakile noma kanjani. Okay. No take credit. Sis, Yeah, I love you. I love you too. Nana ungafi. You need to pray. You need to pray ukuthi uNkulunkulu akakubulali. uNkulunkulu akakubulala noma kuthiwe yini. You need to pray. You need to pray. You need to pray ukuthi uNkulunkulu akakubulali. I love you. Thank you so much for this beautiful interview. Thank you so much. Bye. Oh, babes, she won't change the thing. She won't change. I love you guys. I love you guys. Babes, she won't change. Oh, babes, she won't change. Uthathe cocaine ngimbuka. Abantu bembuka. Uthathe cocaine, she won't change. I love her to bits, but she won't change. I love you guys. Bye-bye.